vele ke la ku hemophilia anti uma umuntu ene hemophilia ngifuna ukuqinisekisa lokho udokotela ongakutshela ukuthi une hemophilia ngoba lokho engizokhuluma ngako namhlanje akusho ukuthi unaso leso sifo okay but ukuconfirm sokudokotela ozokuconfirma lokho ngokuthi kunama test uthi uyobheka ukuthi izitini zakho zi right usemende wakho right na kodwa anti yes impawu ziba khona zokuthi wena mhlawumbe uthi uma kade ujovile kuleyo ndawo kade ujove khona wophe kakhulu ugcina sunebhamuza nje lapha kade ujove khona okay or wadlula nje washayiseka endaweni sunesibazi wena sokulesibazi sithatha isikhathi owahamba wakhishwa izinyo wopha unomphelo waye theater wena sokuthiwa ayikufanele uphindiswe futhi khona manje suwopha kakhulu alright so zonke lezo zinto kuyimpawana zokuthi kungenzeka ukuthi wena unalesifo alright but kakhulu ihemophilia ke antikwazi ukuthi ihlale kuma joint kunabantu abanezinkinga zama joints ngazi besikhuluma ngesifo samathambo amasontweni adlulile but kunama joint uthola ukuthi ayashisa avuvukele kanti asegcwele igazi ngoba kwayona futhi lesifo siyathanda ukuthi kuma joints kugcwele igazi kuona ama joints akho nama muscle because umzimba wakho uyopha if kuukuthi kukhona ukopha ungaphakathi umzimba wakho akwazi ukucontrol